Imini yesabatha ayibenhle wabangcwele. Sizovula ngesihlabelelo 19 inkosi kusephama kwebandla. Thixo
Amen. Leli bandla i-authority yalo yehlukene izigaba ezine. Lezi zigaba ezine aziphikisani kodwa ziyaye zikhulise umqondo ngokwehlukana kwezikhathi kumuntu ofuna ulwazi ngoNkulunkulu. Isigaba sokuqala ngesomprofeti uMose. uMose ngaye uNkulunkulu wasinikeza indlela okufanele sikholwe ngayo wasinikeza umthetho ukuthi uJehova ufuna ukuthi sikholwe kanjani. Indlela yesibili kwaba nguYeshua. ngoYeshua uNkulunkulu waveza lokho owayengakakuvezi uMose. Indlela yesithathu kwaba umprofeti wethu, umprofeti Isaiah ukuthula kube kuye. Umprofeti Isaiah naye wagcizelela lokho okwakushiwo uJehova nokwakushiwo uYeshua. Wayeseveza futhi lokho okwakungakakhulunywa ngesikhathi sikaMose nokwakungakakhulunywa ngesikhathi sikaYeshua. Okwesine silethelwe ingilosi. Ingilosi nayo ifike iyasifundisa ngoMose ukuthi uMose wasifundisa ukuthini, iyagcizelela ukuthi uYeshua wasifundisa ukuthini. Kwase kuthiwa yonke into kasilandele ukuthi ubaba omkhulu umprofeti Isaiah uthumekile usifundiseni ngalobu Nazaretha as it is now. Ngiyafisa ke ukuba kukho konke sikwenzayo abantu bengadideki. Njengamanje na zonke izimfundiso zethu njengoba sizifundiswe ingilosi zigxile kakhulu ekuthenini umprofeti usifundiseni ngoJehova. Ngoba umprofeti wahlala nabazali bethu. Umprofeti uphila esikhathini samanje. Ihloko engithe ngizokhuluma ngaso sithi izinkinga zemimoya kubantu bonke. Izinkinga zemimoya kubantu bonke. Ngiyafisa ukuthi before ngikhulume lokho ngichaze ukuthi ubaba omkhulu utheni. Lokhu size sikhulume konke lokhu ngabantu abafile, sikhulume ngemimoya. Ubaba omkhulu wafundisana ngemimoya. Ngizofunda intshumayelo yakhe ayonke. Kodwa eqondene nemimoya, eqondene nabantu abangasekho. Ngoba abantu abaningi abazi ukuthi leli bandla limi kanjani. Kade nje ngifunda kwenye iFacebook kuthiwa kuleli bandla kuvunyelwe ukuthi umuntu eganelwe umuntu ongasekho emhlabeni. Ayikho leyo nto. Akaze lapha kwenzeka, akaze kube imfundiso leyo. Kodwa ngizokuchaza ukuthi yonke lento amaNazaretha aqhamuka manje acabanga ukuthi umthetho waleli bandla ukuthi yavela kanjani. Le ntshumayelo ubaba omkhulu wayishumayela ngo-1927 ekuphakameni. Mithi kwazazu 31. Uthi-ke ubaba omkhulu, namhla ngiyafisa ukuba nazi ngabafile.
ukuze lowo nalowo alungise indlela yakhe. Ngokuba kwelizayo kukhona ukuphila kanye nokufa. Kwelizayo kukhona ukuphila kanye nokufa. Ngamanye amazwi sifike sife. Sithi mase sifile bese kuthi kwelizayo siphile kodwa futhi abanye befe. Uthi-ke ubaba mkhulu abafile yilabo abangangenile emzini oyingcwele ngenxa yokuhamba kwabo okusebumnyameni. Bafumana ukufa okubuhlungu okungukufa kwesibili. Ngamanye amazwi ngokwasezulwini uma kuthiwa umuntu ufile kusho ukuthi lo muntu akangenanga ezulwini. Abaphilayo yilabo abazuza umusa inkosi ebavusa bengakwembethe ukubola ibangenise emzini oyingcwele. Labo yibo abalidlayo ifa lombuso wezulu. Labo abaphilayo ngokwasezulwini kushiwo abantu abangenile ezulwini. Abantu okuthema ngabe sebefile ngokwenyama bavuka basebengena ezulwini. Bayaphila ke labo bantu. Kodwa uma ufile wavuka wawusulahlwa ngokwasezulwini kuthiwa ufile. Ngizwile abanye bethu ofile ufile. Angazi noma wake wakufunda yini, wakufuna yini ukuthi kwakuyini ukuvuswa kwenkosi emathuneni. Ubaba mkhulu wayese equota uPetro oqala isahluko 3 verse 18 to 20. Uma inkosi yavuswa, uma uYeshua wavuswa, akasho ubaba mkhulu ukuthi uma uYeshua wavuka. Kodwa uma uYeshua wavuswa, ngoba neBhayibheli lithi uYeshua wavuswa. Kodwa kuye kube khona imfundiso ukuthi uYeshua wavuka as if wazivukela. Kodwa ke uthi ubaba mkhulu njengoba kusho iBhayibheli uma uYeshua wavuswa kukhona ukuvuka kwabafileyo. Nxa kungekho ukuvuka kwabafileyo kavuswanga naye uKristu. Ngamanye amazwi ukuthi uYeshua wavuswa noma siyovuka lokho uNkulunkulu wakubonisa ngokuvusa uYeshua. Hayi ukuthi uYeshua wavuka. uYeshua wavuswa. Nathi hayi ukuthi sovele sivukele kodwa siyovuswa kwabafileyo. Ngiyazi ukuthi abafile bayisihibe kwabaningi ngenxa yokweqiwa uthando lwabo. Kuhle ukuthanda umzali wakho nesihlobo sakho. Ushushembe. Kuhle ukuthanda umzali wakho nesihlobo sakho. Lokho akukubi kuJehova. Kodwa ningaweli ekubathandeni okwedlula uThixo. Funa niduke. Nenze okuphambene nomyalo enginiyala ngawo. Nenayala ngawo kuMathewu 10 verse 37. Nizwile emthethweni wayizolo ukuthi anisekwakhonza amadlozi. Clear. Nizwile emthethweni wayizolo ukuthi anisewakhonza amadlozi. Ubaba mkhulu wakusho very clearly ukuthi ngeke sawakhonza amadlozi ngoba sesingamaNazaretha. Nomthetho othi anisahlangani nabafowethu abenza okunjalo.
ayikho thina into njengamaNazaretha esihlanganisa nabantu abakhonza amadlozi, ngoba umprofeti wethu usifundisile ukuthi singawakhonza amadlozi, ngoba abenza okunjalo bayanengeka kuJehova. Ngaso leso sikhathi babuza onkwanyana nomzekeli bathi, nceku yenkosi, angeke sabahlabela okhokho bethu na? Onkwanyana nomzekeli, unkwanyana wayekade isangoma. Ngwangakithi lapha endulini wayekade isangoma esikhulu. Kwa ilokhuza zakhe, kwa ibongo zakhe noma igama lakhe lokusizwa ukuthiwa uNdebeqheke. Yabo. Nganginaso isithombe sakhe. Abantwana bakhe bangitshela indaba eziningi, umkhokheli nomkhokheli lona kuthiwa umkhokheli obomvu nomkhokheli amawele, iwele libomvu newele elimnyama. Lawo mawele ayizalwa uNdebeqheke, unkwanyana owayekade isangoma, owasuka ngenyawo endulinde waze wayofika eThembalimbe eyisangoma. Wathi mayefika eThembalimbe wahlala ngaphandle wabhonga. Ubaba omkhulu wathi akulokhuzwe akulethwe ubisi lwenkomo. Lwaletha ubisi ehleli ngaphandle ulokhuza unkwanyane ehamba nomfana owayengaphili. Wamthwala esuka la endulinde, uma kwaze endulinde enyoni, waze wafika naye eThembalimbe eDodotha. Wafika wamthela wamgeza ngobisi. Wathi mayemgeza ngobisi kwaphela ubungoma, waba yiNazaretha. Kodwa kwahlala lokhu ukuthi kufanele sihlabele obaba mkhulu. Unkwanyana wayesina nobaba mkhulu namakhehla kwamjado. Uthi-ke unkwanyana, Nkosi, nceku yenkosi, ngoba ubaba mkhulu wayebizwa nceku yenkosi, aseze ubahlabela obaba mkhulu. Waphendula umprofeti wathi, cha bantwana bakaNhliziyo, okweni kuhle ukuba nibakhumbule elateni elikhulu emzini kaJehova ekuphakameni, kunokuba nenze njengalabo abangenayo uThixo. Uma ethi ubaba mkhulu nobakhumbula elateni, usho ukuthi niyobanikelela ekuphakameni. So instead yokuthi uba amadlozi uwahlabele, kodwa uwakhumbula ngokuthi ubanikelele abakini, ubanikelele elatini, njoba suke sinikela nje suke sinikele elatini. Ngoba konke sikwenzayo kobaba mkhulu sitshela uNkulunkulu ukuthi ngalomnikelo ngicela Nkosi ukuthi ukhumbule obaba mkhulu, ngalomnikelo ngicela ukuthi ukhumbule umama. Usho njalo lokho esikwenzayo sikufundiswe uShembe, hayi ukuthi asibakhumbuli, kodwa sibakhumbula elatini, sibakhumbula ngomnikelo esontweni. Batabami, ukufika kwethu kulomhlaba kwaba ukuzokhulula amathambo alele othulini lomhlaba, nemimoya yoyihlo entuntayo eyayihlala emathanjeni njengezinyoka. Sesifikile thina boShembe, oyihlo bavuka emathuneni bahlabelela bathi kade sivalelwe, teta singene simkhonze uJehova, namhla avuliwe amasango. Kukhona into abantu abangayazi ukuthi ngaphambi kokufika kwaShembe sasingangena ezulwini. Ngaphambi kokufika kwaShembe la emhlabeni sasingangena ezulwini. Sasithi masifa sihlale ehlahleni. Sithi masifa silokhu sibe yimimoya nje egcwele ehambe ezihlahleni. Yabo. Naqala ngaphambi kokuthi ufike uJehova, abantu babengangeni ezulwini, ngoba izulu into enhle kabi engangeni nje noma yimuphi umuntu.
kodwa abantu babehlala nje ezihlahleni la abanemizi behlala emizini yabo. Yikho kwakuthiwa uma umuntu efa bese kuthiwa ukukhulunywa ngabaphansi, ngoba kwakwazi ukuthi umuntu ufile uphansi bese ebuyiswa elethwa emzini wakhe, ngoba sasi imimoya ehlala emzini yethu. Kodwa ke uthi ubaba mkhulu ngenkathi thina boshembe sithunywa ezulwini, sathunywa ukuthi oyihlo sibalande emathuneni, oyihlo sibalande ezibayeni, oyihlo sibalande ezihlahleni, sibase emzini oyingcwele. Uthi sathi masibalanda uthi bahlabelele oyihlo omkhulu bathi livulwe ngubani leli sango la livaliwe, ubani ovule isango lokuthi nathi singene ezulwini. Amen. Uma ngabe abantu babazi bebezobuthana kanye nathi ekuphakameni, sikhalele abasekufeni ngoba basosizini. Kusho bamkhulu, abantu abasekufeni abangangenanga ezulwini basosizini. Kukhona abantu abathi bengamaNazaretha befuna ukuya osizini, befune ukuvusa into, befune ukolanda abantu ezulwini bebase ezihlahleni. Bethatha abantu abakuthiwa bayezulwini bethi bona bababuyise ekhaya. Sasizonxusa ukuba bagezwe, bathethelelwe izono zabo, bangene emzini oyingcwele. Namuhla yilona lo akanxusele uyise nonina kuNkulunkulu ukuba bakhunjulwe ekudingisweni, babuyiselwe eEden elingumoya wakhe, ethembeni elisha. Kusho baba mkhulu ukuthi umuntu nomuntu akacabange indaba yabazali bakhe, umuntu nomuntu akacabange indaba yokhokho bakhe. Uma eseyitholile leyo nto ebese ebacelela uNkulunkulu ukuthi abasuke kulezi indawo abakuzona bengene emzini oyingcwele, bengene ekuphakameni okusezulwini, behlale nabangcwele. Asibanxusele uma ngabe sikhipha iminikelo sithi siyabakhumbula, sisuke sibanxusela uNkulunkulu ukuba bengene ezulwini. Uthi-ke ubaba mkhulu abasekuphakameni abasiwa amadlozi. That is very important. Abasekuphakameni abasiwa amadlozi, abayizo lezithutha, bangabangcwele ngokuba bahlezi nongcwele ebungcweleni bakhe. Hawu yayikhuluma le ndoda. Ha ubaba mkhulu, amaNazaretha akasiwona amadlozi, kodwa amaNazaretha angabantu abangcwele ngoba bahleli nomuntu ongcwele ebungcweleni kwakhe. Uma sifa thina sibayiwa amadlozi, siba ngabangcwele ngoba uma ngabe sesifile siya ezulwini siyohlala nomuntu ongcwele, siyohlala noNkulunkulu. Kanjalo abaphandle komuzi wenkosi enkulu yibo abangamadlozi, abafuna okwabaphilayo. This is very important. Amadlozi afuna kwabaphilayo. Akakho umuntu ongcwele okefune into kuwe, kodwa umuntu ofuna utho kumuntu ophilayo yidlozi, umuntu ongangena ezulwini. Ngenxa yosizi abakulo, ngenxa yokungabi nandawo, kusho ubaba mkhulu, bafuna usizo kwabaphilayo ngoba basosizini, ngoba abanandawo. Akukho kunye eningabasiza ngakho nina zizukulwane zabo ngaphandle kokucela ukuba bahlanzwe, bathethelelwe.
bangeniswe emzini oyingcwele. Ayikho into ongayisiza umuntu wakini ongasekho emhlabeni ngaphandle kokuthi umnikelele umcele ukuthi uNkulunkulu amhlanze angene emzini oyingcwele. Akukho kunye ongakwenza. That is the teaching yaleli ibandla likaNkulunkulu. Ukuthi asiwahlabela amadlozi, asezilutho for amadlozi. Kuphela umsebenzi esunikile ukuthi abantu abangasekho sihlale sibacelela ukuthi anabo abafane nathi. Nabo abafane nathi. Kodwa akwenzeki lokho. Kunabantu abangamaNazaretha abahlabela amadlozi. Kunabantu abangamaNazaretha abenza yonke into. Kodwa kuthema kufika ingilosi kiyithi. Yafika yathi lento enibiza ukuthi amadlozi enithi niyayihlabela kuona amadlozi. Kodwa imimoya emibi ethathe isimo so ihlomkhulu. Ngeshwa umoya, any spirit is capable of shape shifting. Umoya uyakwazi ukuthi uyiguqule ube yini noma yini. Umoya ungafika lapho ube uyihlomkhulu. Umoya ufike lapha ube ubaba wakho, umoya ufike lapha ube ushembe. Umoya ufike ube yini. Kuya ngokuthi leso simo osithathile uqonde ukuthi wena uunderstandeni. Uma kumoya omuhle ungaqhamuka ube ushembe. Uqonde ukuthi ukholwe. Hayi kodwa ukuthi usuye kushembe wenyama. Kodwa umoya othatha isimo sokuthi ube ushembe. Kungafika umoya kaNkulunkulu ube ushembe phambi kwakho uqonde ukuthi ukholwe. Kodwa futhi ungafika umoya kaSathane ube ushembe uqonde ukuthi uhlubuke noma uhlubule. Uhlubula abantu. Wakwasitshela leyo nto babilanga wathi kufika uSathane wafika wacela ingubo yakhe. Wathi ngimnikile. Wathi ningacabanga ukuthi mangabe ningibona ngiqhamuka ngisho lokhu nalokhu imina. uSathane ocela ingubo yakhe. Ayikho into ekholelwa abantu bamaNazaretha abanye njengokuthi beboste ngokuthi ushembe ukwazi ukuhambela abantu ngamaphupho noma ngezibonakaliso ephila la emhlabeni. Abanalo ulwazi lokuthi imimoya iyaphenduka ibe uNkulunkulu, imimoya iyaphenduka ibe ushembe, imimoya iyaphendula ukuba ibe ubaba mkhulu wakho. In fact ama-Satanists kuye ukuthi abantu abaphilayo beshiye isidingo sabo behamba amazwe, mhlambe umuntu ephile ephume esidumbini sakhe ehambe eyobulala abantu, mhlambe efike ewise ibhasi noma enzeni ephila. So akusiyona into unique ukuthi umuntu ufike eyimi ngafike ngakutshela ukuthi yenza ukuthi noma kwafika ngaqhamuka ngase ngithi ngiyakusiza. Kungenzeka ukuthi uNkulunkulu esebenzise mina, kodwa kungenzeka nokuthi noSathane esebenzise mina. Kodwa akakho umuntu olapha emhlabeni okwazi ukuthi ebe umoya. Umuntu engimazi wayenjalo kwakubaba mkhulu. Ngoba ubaba mkhulu wawukwazi ukuthi efike kuwe. Uthi mawusufika kuye physically ebese kutshela ukuthi ngifikile kuwe. Ngafike ngakwenza ukuthi nokuthi nokuthi. Kwakukhona umshumayeli esasinaye la otho ngathi Mhlongo. Umhlongo wayenyanga enkulu eplazini. Uthe mayenyanga enkulu
wayesecasula ukuthi amaNazaretha akawudla umuthi kwase kuthi umshumayeli wamaNazaretha esemshaya emshayela nje ukuthi emzondela ukuthi akawudli ufundisa abantu ukuthi bengawudli umuthi and therefore bengabe beseza kuyo kuthe usuku wafika ubaba mkhulu wathi umshayela nomshumayeli wami wamthatha wamfaka emgodini nelukhuza zakhe nezikhwama zakhe wakhala umhlongo wavuka ekuseni emanzi wagijima amakhosikazi akhe ezakuye awukwenze njani hey ngibulawa ushembe uthena ngivuke manje ngize kuye kuphakameni wavuka umhlongo waphikelela kuphakameni uthe eqhamuka lapha wafica ubaba mkhulu ehleli nabantu njengoba lihleli nje neshumayela wathi ngaze ngiphumule ade ngihambela abantu nangomnye eqhamuka ekhomba umhlongo wathi ubani indoda wazisho umhlongo wathi hayi awusewuyena ubani igama lakho so-Elijah kusukela namhlanje yena umhlongo igama lakhe lomunyanga ukwenza kwenzeke into enjengaleyo wathi mayebulala umuntu evele efe ngempela so engcoma ngalokho ethi umenza kwenzeke ngoba maye efuna ukuthi ufe waufa wayesethi ubaba mkhulu namhlanje na-ke usiyothi mawuthandazela umuntu ephile amen wamthatha umhlongo wahamba wayobhajadiswa wabuye wabomshumayeli sasixoxelwa wuye hayi ukuthi ngizwa ngangixoxelwa ngasixoxelwa wuye othongathe umshumayeli wasothongathe ngisho ukuthi ke ubaba mkhulu ngiyamazi ukuthi wayekwenza lokho kodwa akakho umshembe engangamuzwa ekhuluma ukuthi mawufika kuye uthi baba kade ufike wenza ukuthi kimi ebese ekwazi lokho kodwa noma ngabe ekwazi akukho unique ngumuntu ongcwele ukuthi ephume ehambe kumuntu efike enza into ethize ngangifunda ku Facebook ngizwenye inkosikazi ithi uTB Joshua wayefika kanjani kuye ebusuku yazi yavuka yahamba yaya kuye kodwa wafika wadlula wakusho inkosikazi ngangizwe ichaza ukuthi uJoshua wayelanda kanjani ithi-ke ingilosi ngendlela imimoya ehlakaniphe ngayo kufanele nibe very careful about imimoya yantshela emadlebeni noma abantu bengezwa athi ungalokuthi uhumushe amaphupho ungalokuthi uhumushe izibonakaliso ithi ingilosi uyakwazi ukuthi uSathane efike kuwe ewushembe mhlawumbe ebesethi hamba uyokholwa ebandleni lakithi elikhulu wena usocabanga ukuthi kufika ushembe ngempela bekufika uSathane baba ushembe kodwa uthena hamba uyoya kuleli abandla ngoba kuleli abandla abantu abayizangoma ababandlululo abantu abahlabela amadlozi ababandlululo uthi ke unkosazana kuyenzeka ukuthi kufika umuntu wakini mhlawumbe kube ubaba wakho ngempela ebona ukuthi hayi mangiya kuleli abandla noma ngithi umntana makaye lapha angizokuhlatshelwa bese eqhamuka eseyushembe esekubiza noma eqhamuke uSathane ubaba omkhulu wakhe ethi hamba uye kuleli abandla leli kanti wenzela ukuthi lapha ekhululeke yena hayi ngoba kubaba wakho kumoya omubi kodwa wenzela ukuthi uphile kahle wona ithi ingilosi lemimoya ngendlela ehlakaniphe ngayo iyakwazi ukuthi ezicukwini ihamba ifuna abantu abafake iziphandla
mayibona ufake isiphanda bese yazi ukuthi lona ufake isiphanda kusho ukuthi uyakholelwa ekuhlabeni, ukuhlabela amadlozi. Ithi siyokulandela iziyokubona ukuthi uhlala kuphi. Ithi masikubonile ukuthi uhlala bese ifuna umakhelwana wakho. Bese iqhamuka kumakhelwana wakho isiubaba wakho ongasekho noma ubaba omkhulu wakho ongasekho. Bese kuthi lolu usizo lunalo bese hayi lolu usizo ludalwa ukuthi nokuthi imina usibanibani. Uthi lo muntu lona uyovuka etatazela eya kulomuze ezemchaza ubaba wakho noma ubaba omkhulu wakho kutholakala ukuthi uchaza yena kanti akusiyena umoya omubi. Kuphela ukuthi ulambile ufuna ukudla. Uthi ke uhlabe uneqiniso lokuthi ngempela kufika ubaba wathi angimhlabele noma wathi angenzeni. Uthi kanti cha uhlabela lo moya. Uthi ke unkosazana lo moya lona ngisho ngawuhlabela imbuzi engaki ngeke wenze lutho. Ngoba umoya omubi awunikezwanga isibusisa, awukwazi ukunikeza umuntu into enhle. Into yokuqala engifuna ukuba ngifundise abantu ngayo ukukholelwa emaphupheni noma emaphusheni noma ibonakalisweni. Ithi ngilosi ningakholelwa emaphusheni, ningakholelwa ibonakalisweni ngoba amaphupho nezibonakaliso kusetshenziswa imimoya emibi. Ithi umoya uyakwazi ukuthi uzenze noma yini kuye ngokuthi ufuna ukuthi wena wenzeni. Ithi uma uphupha noma ngabe uphupha into enhle ekujabulisayo noma uphupha into embi, kodwa uma leyo nto uyiphupha noma ungaphupha ubaba wakhe ethi umntanami ngilambile ngifuna ngihlabela, hayi mntanami ngiyagodola kunjani noma ungaphupha mhlawumbe uthola imali, kodwa into eyiphupho noma lihle noma limbi ungalimukele. Ithi thatha umnikelo wakho bese uya ethempelini ufike ukhulume uchazele uNkulunkulu uthi Inkosi ngithengilele ngaphupha kufika ubaba, wafike ubaba wathi kimi, kodwa anginalo iqiniso lokuthi bekuubaba lona noma bekuumoya omubi. Ngakho ke ngalomnikelo ngicela ukuthi uma bekuubaba lowo ngalomnikelo leyo nto obeyicela yenzeke. Kodwa uma ngabe bekuumoya omubi ngalomnikelo ngicela ukuthi lo moya omubi uxoshe. Ngoba ithi ingilosi iphupho lisuke libika into ezokwenzeka. Ngakho ke wena livimbe, ngoba umoya osuke uqhamuka ngephupho usuke wazi ukuthi uma uqhamuka kanjena wena uzokholwa yilokho. Kanti uyabheka. Ithi ke ingilosi uma kuubaba wakho, uma ubaba wakho ele kumntanakho, kophuma ingilosi ngoba unikele esontweni. Uma ngabe bekungayiwo umoya kababa wakho kodwa beku umoya omubi uzenza ubaba wakho, ngenkathi unikela ivele lo moya ubaleke, ngoba uyazi ukuthi usubonile uthi ngeke uphinde ubone ubuye. Kusho ingilosi ngeke uphinde ubuye. Ithi kwamanye amabandla ayikho into eyi-offering, kodwa